Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNzibande okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu. Usigcinile salibona usuku lwanamhlanje. Hawu muhle uNkulunkulu wethu. Uyinqaba ngosuku lokuhlupheka. Uyabazi abaphephela kuye. Kungaba wena ngomunye obaphephela kuye na? Uma ungomunye wabo uyakwazi. Ngoba uba inqaba yakho nangosuku lokuhlupheka kwakho. Uthatha imithwalo yakho uyiphonse kuyena. Njengoba esho u1 Peter chapter 5 verse 7 athi niphonse kuye inkathazo zenu ngoba uyanikhathalela. Asimeme uJesu lapha kuMatthew chapter 11 verse 29 kuya 30. Athi zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo, mina ngizoniphumuza. Kodwa uthola abantu baya kubantu. Angikuphumuza kanjani umuntu odalwe njengawe? Yini angakuphumuza ngayo? Ngoba uzokunika umuthi ongeke usebenze. Uzokunikeza amathemba angekho. Woza kuJesu. uJesu uyakuthanda. Woza enkosini yethu uJesu Kristu akufele esiphambanweni. Uthando lwakhe lungelinganiswe. Ngoba inkinga enkulu ukuthi liyeza usuku lokufa. Mawufa mntaka baba, umphefumulo wakho uzoyaphi? Yebo, umzimba wakho uzongena emhlabathini unayindawo. Kodwa umphefumulo wakho uzoyaphi na? Sisesemhlabeni, sisebenzela ikusasa lethu, sisebenzela indawo yomphefumulo. Ngokuphila nje impilo engcwele, uzahlukanisela uNkulunkulu. Uphilele uNkulunkulu ngawo onke amandla akho, umthande, umkhonze, umesabe, uyenze intando yakhe. Yongena ugijima ezulwini. uSathane uphuphekisile amehlo abantu emhlabeni. Abakholwa ukuthi izulu likhona. Abakholwa futhi nokuthi isihogo sikhona. Iyamangalisa lento. Kodwa-ke asidlule lapho. Sisesukwini luka-15 loMkhosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Baqinisile, wabapha amandla abakhathalayo endleleni. Ngegama lenkosi uJesu Kristu, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Khumbula izinto zethu eziwu-5 esizikhulekelayo. Number 1, sikhulekela ukukhula kumoya, spiritual growth. Number 2, sikhulekela ukumazi uNkulunkulu. Ukumazi uJesu Kristu inkosi yethu. Athi uJohn 17 verse 3, ukumazi kungukuphila okuphakade. Okwesithathu, sikhulekela ukuphenduka okusuka ngaphakathi. Yingakho nje namhlanje sizoqala isihloko sokuphenduka. Mangibuka indlela okwenzeka ngayo ngathi ngeke siqede ihloko zethu kuphele u21 days. Kodwa-ke sizobona uNkulunkulu usihola kanjani. Okwesine, sikhulekela ukungcweliswa ngezwi ngoba izwi lakhe liyangcwelisana. Okwesihlanu, sikhulekela ubunye, unity in Christ. Ngiyacela siguqe sikhuleke. Babontwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga kakhulu. Sigcinile kuze kube usuku lwanamhlanje. Akekho njengawe, akekho ufana nawe. Ngiyakhuleka Nkosi ukuba bonke abadla amaphilisi ubaphilise abakulo mkhosi. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami, lo mkhosi ube i-milestone kubona, bazi ukuthi ngalolu suku ngomkhosi ka-2024 ka-21 days ngaphiliswa. Ngicela wenzele igama lakho udumo. Ngithumela izwi lakho ngokweHubo 107 verse 20. Uthe uthuma izwi lakho libaphilise libakhulule emathuneni. Ushilo kwiZa 53 verse 5 wathi ngemvimbo yakho siphilisiwe. Ngiyacela Nkosi ubaphilise. Ushilo kuJeremiah 17 verse uJeremiah 27 verse 32 wathi uNkulunkulu wenyama yonke akukho okukuhlulayo. Ngiyacela uNkulunkulu wami ukuba
uqhamuke uNkulunkulu wenyama yonke kulona loyo, umphilise ngoba uNkulunkulu ongunaphakade. Ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo, ngegama likaJesu uNkulunkulu wethu, bonakalisa amandla akho, khazimulisa igama lakho. Ngibaletha kuwena abantwana bakho manje ukuba ubaphilise ngezwi lakho, ubangcwelise ngezwi lakho, ngoba izwi lakho linamandla, liphilile, libukhali kunazo zonke inkembe ey'sekanhlangothi zombili. Izwi lakho lihlaba lahlukanisa ithambo nomnkantsha. Izwi lakho Nkosi liphilile, lahlulela imicabango nezizindlo, ngoba kukho okusithekile okungekho obala. Siyabonga khonza uNkulunkulu ophilayo, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa, akekho njengaye. Ngiphinde ngiqondise kahle ngithandaza uJeremiya 32 uverse 17 noverse 27. Kuverse 17 lithi, Enkosi Jehova, bheka wena wenzile izulu nomhlaba ngamandla akho amakhulu nangengalo yakhe eluliweyo, akukho lutho olukwahlulayo. Ngempela ayikho into ehlula uNkulunkulu. Khulekela bonke abagulayo baphiliswe, bakhululwe emaketangeni kaSathane. Athi 27, bheka nginguJehova uNkulunkulu wenyama yonke, kukhona okungahlulayo na? Iloyo kuNkulunkulu esimkhonzayo. Siyambonga, siyamdumisa kakhulu. Hayi-ke asiyezwini lethu ngishilo ngathi sigudlukela kwiphuzu number 3 esilikhulekela kulo mkhosi elithi ukuphenduka okusuka ngaphakathi, spiritual repentance. Sizobheka izwi lenkosi ngizenzo sahluko se-17. Soqala ukufunda kuvesi la-29 sigcine ku-31. Ake ngisho-ke ngesiLungu esijwayelekile. Sizofunda-ke kwizenzo zabapostoli, Acts chapter 17 from verse 29 to verse 31. Sikhuluma ngokuphenduka. Ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu, kufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma nesiliva noma itshe okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu, ngokuba izikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu, kodwa kalokhu usememezela kubantu ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke. Njengokuba umisile usuku aza kwahlulela ngalizwe ngokulunga ngomuntu amesele lokho, enika bonke ithemba ngokumvusa kwabafileyo. Bazalwane, into esemqoka edala ukuthi umuntu kufanele aphenduke yingoba uNkulunkulu umise usuku azokwahlulela ngalizwe. Ukube belungekho lolu suku, ngabe akunankinga, ungahlala ungaphendukile. Manje inkinga lithi izwi lenkosi kubekwe usuku. Manje lolu suku liyasondela. Angazi wena ukuthi uphendukile yini njengoba lusondela nje. Uma ungaphendukile, phenduka ngoba isikhathi siyakunciphela. uNkulunkulu uthanda ukuba bonke abantu baphenduke. uNkulunkulu uthanda ukuba bonke abantu bafinyelele kulazini iqiniso. uNkulunkulu ufuna sishiye ukungcola, sishiye ububi, ngoba usilungisele umuhle umuzi ongcwele ezulwini. Lo muzi ongcwele ezulwini awungena umuntu onesono, akangena ongcolile, ngoba uNkulunkulu uqobo lwakhe unjani? Ungcwele. Nendodana yakhe wayithuma ezemhlabeni, yalingwa njengathi kodwa ayisenzanga isono, ingcwele. Ngokunjalo wasithumelela umoya wakhe ongcwele, ozohlala kithi kuze kube phakade uma singcwele. Ngakho kubiza ukuthi uphenduke mntakababa. Uthi uverse 30, ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu, akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma isiliva noma itshe, ngoba phela thina siyinzalo kaNkulunkulu, sizelwe uNkulunkulu. Athi u-Efesu chapter 3 uthi yonke imindeni yethiwe nguNkulunkulu, ngoba thina
siyinzalo kaNkulunkulu. Athi uJohn chapter 1 verse 12, bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Laba bangazalwanga ngentando yendoda, abazalwanga ngegazi, abazalwanga ngenyama, kodwa bazelwe ngumoya ngenxa yokumamukela uJesu. Ngakho-ke bazalwane, siyinzalo kaNkulunkulu. Akufanele kuba sithi ubuNkulunkulu kufana negolide noma nesiliva noma netshe, njengoba kwenzeka nje kwabanye. Ngake ngayithinta le ndaba, ithule angisayizwa, ngazi noma yenzeka yaphela ukuthi khona inceku kulezi ndawo ezikwi-Midlands, angifuni ukulisho idolobha, idayisa iy'khundla zasezulwini. Ngazi uma yethi ukuhlala eduze kaNkulunkulu noma ukuhlala eduze kaJesu 5,000 randini, abantu bekhokhela ukuhlala ezulwini, as if isithi ye-boxing noma isithi yasegrawundini estadium ukhokha kakhulu uma uzohlala endaweni enhle. Akodwa abantu bevume nabo abantu bagetshengwe umuntu nje eyibiza ngenceku, kanti uyinceku yesithi esinguSathane. Webazalwane, lithi lelizwi siyinzalo kaNkulunkulu. Akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma nesiliva noma netshe. uNkulunkulu akathengwa ngemali. Golide nesiliva uthi lingelakhe, asikwazi ukumthenga ngemali. Verse 30, ngokuba izikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu. Izikhathi zokunganaki nokungazi uNkulunkulu uzithalalisile. Kodwa kalokhu sememezele kubantu bonke ukuba ezindaweni zonke baphenduke. Umemezele kubantu bonke ukuba ezindaweni zonke baphenduke. Njengamanje usebenzisa thina la ku-YouTube ukuthi abantu baphenduke. Nabanye bakhona ku-YouTube abaphethe ivangeli eliphilayo. Akuthina sodwa, bakhona futhi ku-YouTube abaphethe elingcolile. Nasikuna ku-WhatsApp bakhona abaphethe elingcolile, bakhona abaphethe eliphilayo. Kodwa uNkulunkulu usebenzisa yonke indlela yo-communication esinayo ngisho emsakazweni ukuthi kwenzeke njani, sishumayele ivangeli eliphilayo. Asikhathazeki-ke noma besivala kweminye imisakazo bengasafuni sokhuluma amaqiniso, kodwa izwi likaNkulunkulu aliboshiwe. Usho njalo uPawulu, noma ngingaboshwa mina, kodwa izwi likaNkulunkulu aliboshiwe. Asilikhulekele bazalwane ukuthi lihambe ngazo zonke indlela ezihamba ngalo. Lihambe ngomsakazo, lihambe nge-social media, lihambe nge-TV, lihambe nanoma ngane ngalabo abakhethileyo abamele iqiniso. Asikhathazwa thina noma singavalwa ey'ndaweni ey'thize kuthiwe singabe sashumayela. Mina ngikujabulela kakhulu nengikubongayo ukuthi uma ngizofa, iNkosi uJesu ingakalilanda ibandla, ngizoshumayela noma sengifile. Ngizoshumayela sengifile. Ingane khona i-social media, lezi Inkonzo bayazigijimisa, bayaphenduka abantu bathola uRoma 10 baphenduka. Ingane khona u-YouTube bayaphenduka. Mina ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, uyakwazi akakwenzayo. Kodwa siyabadabukela abasenyameni abasebenza ngokwenyama ngokuvimba icebo likaNkulunkulu. Hayi, siyabadabukela. Nokho-ke asidlule lapho. Uthi verse 30, ngokuba izikhathi zokungazi uNkulunkulu wayithalalisa, kodwa kalokhu sememezele kubantu bonke ezindaweni zonke ukuba baphenduke. Njengokuba umisile usuku aza kwahlulela ngalo izwe ngokulunga. Nayo into edala ukuthi masiphenduke, umise usuku azohlulela ngalo izwe ngokulunga. Ngomuntu amisele lokho, umuntu uKristu Jesu, mahluleli. Umisele lokho, enika bonke ithemba ngokumvusa kwabafileyo. Sinethemba ngoba uvusiwe kwabafileyo, ukuthi nathi sizovuswa kwabafileyo. Uma senza njengoba yena ethanda,
senze njengoba eneshilo. Mntakababa, isikhathi zokungazi ziyaphela, ziphelile. uNkulunkulu ufuna ukuba wena uphenduke. Uphenduka kokuyikho kuqala ngaphakathi. Uphenduka kokuyikho kuqala engqondweni. Asiphendukeni bazalwane. Uphenduka kokuyikho kufuneka kushintshwe isimo sakho. Athi umpostoli Paul wabaseRoma chapter 12 verse 2. Ningalingisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentshe ingqondo. So kufanele kuthintwe ingqondo kuqala ukuze kujike ngaphandle. Yikho sithi ukuphenduka ngaphakathi. Kufanele kusuke engqondweni. Kuguqulwe isimo kwenziwa ibentshe ingqondo yenu ukuze nibe nokuhlolisisa kuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Ngicela ukuthi ngiyibambe la. Ngokuvuma kweNkosi sizoqhubeka nabo abaseRoma 12 sigxile ekuphendukeni kwangaphakathi ukuthi kuguqulwe isimo ngokuba ingqondo yenziwe ibe yintsha. Ake siguqe sikhuleke simbonge Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathobeka nangaso lesi sikhathi. Siyabonga. Sisize Nkosi kube yilona loyo aphenduke kusuke ngaphakathi. Kube yilona loyo aguqulwe isimo ngokwenziwa ibentshe ingqondo. Ngoba umisile usuku ozokwahlulela ngalizwe ngokulunga. Ingakho usibekezelele ukuba sonke siphenduke. Siyabonga Nkosi, busisa yilona loyo olalelele Inkonzo. uNkulunkulu wethu babusise ezindaweni zonke. Siyabonga. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane, siyamdumisa. Lezi inkonzo ziyatholakala ku WhatsApp. Mawuno WhatsApp uyazithola lezi inkonzo. Uzohlala unayo ngaso sonke isikhathi. Ngakho thumela igama lakho, isibongo sakho nendawo ohlala kuyona kulo WhatsApp number 063 77 55 162. Ngiphinde 063 77 55 162. Noma ungene kwiwebsite yethu yasatholakala kuyona uthi www.entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa.org. Angiphinde futhi amagama amancane odwa www.entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa.org. Uzongena kuwebsite yebandla. Siyatholakala ku-YouTube. Ngena useshe Apostle Dr. SD Nzibande. Ngena ku-YouTube useshe Apostle Dr. SD Nzibande. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu sisesemkhosini ka-21 days, fasting ka-21 days. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe. Baba uNzibande uyavalelisa. Uthi uJesu Kristu uyinkosi.